lalela uma lesi sivumelwano sokuNazaretha akusona isivumelwano esiphakathi kwaNkulunkulu nabantwana bakwaIsrayeli kodwa isivumelwano esiphakathi kwaNkulunkulu nabantwana bakasenza ngakhona. Uma thina sithandaza asithandazi ngoAbraham noIsaac noJakobe kodwa sithandaza ngoNkulunkulu kasenza ngakhona noDingana noShaka. Thina sibiza uNkulunkulu asimbizi uNkulunkulu waseJerusalema kodwa sibiza uNkulunkulu wasephakameni. Uma thina siya entabeni asiye entabeni eSinayi kodwa siya entabeni enhlangakazi. Ngani na ngoba uNkulunkulu wafika ngqo wazokwakha inkolo lapha. Le nkolo is not a sister church of any Christian church. Leli sonto liyisonto lalivele lizoba khona ngisho ubuKristu babungafikanga ngoba uNkulunkulu wafika waqonda wathi ngqo wenza phambi kwethu. uShembe khona enye into engifuna ukuba sengigcina ngiyibeke ngiyichazela abantu abangayiwo maNazaretha ngoShembe ukuthi uShembe uyini ngoba inkinga enkulu ukuthi abantu abazi ukuthi uShembe uyini. Ngo-1931 uthi ubaba mkhulu bata bami sengihlale nani iminyaka ewu-25 kodwa aningibuzi ukuthi ngingubani nokuthi ngivelaphi nokuthi ngiyini. Anazi noma ngiyindiya, anazi noma ngiwumlungu opendiwe nje wafana nani, kodwa mina ngimdala ngangikhona ngesikhathi sikaMose. Le ngilosi uMose owayekhuluma naye esihlahleni kwakuyimi. Uthi-ke mayiqhubeka umprofeti uthi kumnandi lapho engimisa khona. Uma ngingase ngifike khona bese ngikubuyisele emuva bese ngithi thatha umese uzinqume ukuze uyofika laphana angeke kungabaze ukuthi uzinqume ukuze uyofika kule ndawo. Uthi kodwa mina angiyi lapha kule ndawo lena. Engikwazi ukuthi umprofeti uhlala emkhathini abese ebheka isizwe ozothumela kuso esidukile endleleni kaNkulunkulu. Uthi mase sikhethiwe leso sizwe uNkulunkulu wasikhetha ukuthi hamba uye kulesa sizwe engifuna ukuthi usilungise. Uthi-ke umprofeti kuyakube kuleso sizwe bese kubhekwa intombi nensizwa enenhliziyo elungile enganasici. Ebese umprofeti uyehla ewumoya bese uyazalwa kulaba abantu behlanganiswe bese uyazalwa. Uma esezele umprofeti bese uyakhula njengaba abantwana engazi ukuthi uwumprofeti. Bathi ngesikhathi esefika isikhathi sokuthi uNkulunkulu emsebenzise ebese uyazibona ebese uyakhumbula ukuthi hawu nakho lapho engake ngaba khona nakho lapho engaba khona nakho lapho engaba konke lokhu ukukhumbula ngenkathi esewumprofeti. Uthi-ke nami batabami ngingumprofeti wasemandulo sekungokwesihlanu ngifika lapha emhlabeni. Uthi-ke uShembe uma esehamba emhlabeni uthi batabami kwakumhla ka1 May 1935 ntambama ezohamba emhlabeni ngakusasa. Uthi inyama yami ikhathele izolala ethuneni. My flesh is tired and is going to lay in the grave. Kodwa umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha ngoba kwaphakade ngangizelwe nanini ngizoba khona. My spirit will rise and cover the new flesh. From time immemorial I was born and forever I shall be. Uthi-ke umprofeti uma esekhuluma lento uzama ukuchaza into amaKristu ehluleka ukuyazi ukuthi uShembe lona uyisimo esinjena. uShembe umoya. Lo moya lona awehla engakababikho umprofeti uIsashembe wafike wahlala kuye wawususebenza ngaye wasebenza ngaye lo moya igama lakho lawo lo moya uShembe. Wawusufika no moya
uhlala kuShembe esebizwa umprofeti iZashembe ukuthi uShembe ngoba kwakusuke lo wamoya owumprofeti ohlala emkhathini. Uthema kufika isikhathi sokuthi umprofeti ehambe lo moya lona wawuse uyasuka usuhlala kubaba ilanga lowo ongumholi lo moya lona yikho ke uShembe umoya wami uzovuka wembathe inyama entsha bese lokho eqhubeka uShembe bese amaKristu hayi nikholwa umuntu ofayo ababona ukuthi phela ma uShembe efa uShembe usho wafa ngo1935 kodwa uShembe akafi ngoba kufa umuntu kodwa uShembe the spirit the prophet the divine being le uShembe ayifi uma ngabe ehamba uShembe emhlabeni uyaphuma lo moya ungene kulo Shembe oba umholi ehamba uShembe emhlabeni uphume lo moya ungene kulo Shembe omholi njalo njengamanje na lo moya lena usube lapha elokhuzeni eNazaretha for over 90 years khona lo moya lona in fact manje uthatha uthi lo moya lona waqala ukuba khona umprofeti ezalwa ngo1865 namhla sikunyaka ka2001 lo moya lona usuhlale over 100 years uhleli phakathi kwamaNazaretha awufi njengoba washo uJesu wathi lo moya lona oyingcwele uyohlala nani kuze kube ngunaphakade ngakho ke into kufanele icace kahle ukuthi abantu kufanele bazi ukuthi uShembe akafi uShembe umoya uthi ubaba mkhulu uma esezohamba emhlabeni sengiyagcina uthi ubiza ubaba ilanga uthi mntanami uma sengihambile emhlabeni uyofike ungcwabe la kodwa ungangifaki eboxini ubothatha isikhumba ungisonge ngaso ngani na ngoba mina uma sengilele lapha ngiyomila like a seed I will grow uthi ke uma sengimilile ngoba isihlahla esikhulu esiyomila lapha ephakameni ngeke usibone wena kodwa bonke abantu wonke umhlaba begijime befuna lesi sihlahla. And that's exactly what is happening today. Njengoba silapha uShembe uthi uma umtshala emile ngenkathi uShembe ehamba emhlabeni ubuNazaretha kuyakhula ngoba uhlamvu lumilayo ludale inhlamvu eziningi lumile lolu hlamvu ludale inhlamvu eziningi yikho ubuNazaretha bogcina kugcwele umhlaba wonke siyambonga uNkulunkulu ukuthi nathi egcineni wasilethela umprofeti wabantu esingamethekeli ezizweni inkosi kuselokho nesibonga